kukunina kusemandleni enu ukuthi nina njengomalume nithi ngiyaqhubeka nokukhulisa lesi sibongo sala ekhaya. Anginankinga mina nalokho. Kodwa uma ngabe kuukuthi futhi nithi mangivuse isibongo sasekhaya kulungile. Kunezimo la mfoka Mthabela ngicela unginike nje ithuba ke nginabe kancane. Kunezimo la mfoka Mthabela othola ukuthi azivumi isandla somalume sivume ukuthi buyele ekhaya kobani koyise. Angenze nje isibonelo ngizokhuluma ngesimo engisaziyo nje. Nangu ugogo nomkhulu uzela amantombazane awu4. Wase sezala indodana nje yaba njani? Yaba yodwa. Wathe seyizalile le ndodana yaba yodwa yahamba ezweni lasemhlabeni ingazange yaba nomntwana onjani owesilisa ozokwazi ukuthi aqhubele sisibongo sala ekhaya. Kukhona izaba ezenziwayo ngoba isibongo akufanele siphele. Kunezaba ezenziwayo lapho kutholakala ukuthi khona mhlawumbe kulamantombazane ewu4 ashadwe. Athe seshadiwe lamantombazane wo4 mhlawumbe nangu umfoka Simelane. Kusuke ihlobo ezithile zalomuzi wakaThwala ziye lapha kwaSimelane ziyothi ayi baba Simelane uyasazi isimo somuzi wakaThwala ukuthi sime kanjani. Lapha kaThwala akekho umfana ongaphinde akwazi ukuqhuba aqhubele sisibongo. Njengoba nisibona nje sila sizocela kuwe Simelane ukuthi sivumele ngoba phela umntwana ozalwa wena Simelane useyigazi lakuphi lakaThwala ngoba wathatha abantu umaThwala. Sicela ukuthi ke sivumele enzalweni yakho usipho umfana. Bese ngempela uSimelane athi uma ngabe sezalile asuswe lo yamntwana kaSimelane eze kaThwala. Kube khona izinto eziphuma la kaThwala ziye kwaSimelane kuxoxiswana kulungiswa inkulumo kwenziwe lezo zinto ezithile ezenziwayo. Lo mntwana asuke esibongweni sokuthi ungowakaSimelane ekubeni uyise ngubani enguSimelane abuye eze kaThwala. Mefika lapha emzini wakaThwala yonke into yakhe ekubikweni kwakhe uyobikwa njengoThwala emsamo. Kuchazwe ukuthi lo mfana ukusuka kwakhe isuka kanje le ndaba uzela ekhaya ukuthi azokwenza njani azokhulisa isibongo. Ngamanye amazwi engizama ukubeka la mntakamkhulu ngizama ukubeka ukuthi kuwo wonke lama process inkulumo ibalekile ukuthi makuhlalwe phansi kukhuluma. Kodwa oyibheka inkulumo lapho khona njengomuntu oyisisulu ayi mangibeka kanjalo ihleli kahle. Njengomnini indaba kuyimina ozofuna ukuthi makube kanje. Ngoba uma ngabe sengifuna ukuthi mina makube kanje ngifana nomuntu uyabona leli gama lenhlamba yabona ngiyalithanda ukuthi ngiliveze ngoba ziningi izinto esizenzayo uma ngabe singabantu ezitshengisa ukuthuka inhlamba kwisizwe ikakhulukazi esabalalayo. Ngoba phela lo Thwala esikhuluma ngaye akusibona labantu abaphilayo nje kuphela. Labantu abaphilayo reflection kaThwala uThwala. Yangizwisisa. Ngamanye amazwi wonke ama decision abawenzayo yonke into abayenzayo funeke itshengise noma ihambiselane noThwala onguThwala. Once bona bafuna ukuphuma eyabo indlela isilahlekile. Kodwa kufanele ukuthi uThwala abe uye umelusi willingly ngokuvuma. Mthabela kunala ofike wathinta khona indaba yokuthi ongasekho emhlabeni ukuthiwa isithutha. Ngicabanga neBhayibheli lafakaza ukuthi ungambizi umfowenu ngesithutha. Should lifanele ongasekho ngokuzwa kwami from you. Kusho ukuthi ngokwami ukuze ubhuti mase chaza manje ngiyavuma ukuthi uma uwavumelana nalabo aphilayo bavuma bangasekho. Fethu injalo.
Ufuthi omalume idlozi elinjani eliphilayo. Okay, iphelele kulungile-ke Mr. Twala. Naku la efike ngishaye khona noma efike ngangigculisi khona. Uthi uPhakathwala kuzosuka omalume noma o-aunt ngoba omalume akukho mfana oyindodana ekhaya. Baye kaSimelane. yeah Bawufuna umntwana owumfana. Kusho ukuthi somehow amanga ayaphilisa. amanga kanjani Ayaphilisa. Kukhona lapho philisa khona amanga ngoba uma usuqala usuthatha umuntu okaSimelane usufuna ukumshintsha abe uThwala uyafake lapho. mana mthabe Amanga ubuzwile yena ukuthi kwenzelwane lokho ngiyavuma. Yes, ngizwile ukuthi Bekuthiwa kwenzelwane izathu ukuthi isibongo asingapheli. yeah mana Kodwa kusho ukuthi uhlangana kanjani uThwala noSimelane uThwala uSimelane uhlangana ngokuthi uSimelane ushade intombazane kaThwala. nabo Kusho ukuthi labantu bano 50-50 wegazi kulengane iyona. ngiyabonga mfowethu Kodwa lengane iyesilisa. Ungizwa. hey lethi uyafuna ukuma sibongweni sasekhaya uyiza iyala hey qhubeka Yeah, ngifuna silungiseni la. Iwesilisa umfana kusho ukuthi wonke umuntu wesilisa isibongo sakubuyise isibongo sakhe. Siyavumelana lapho. wonke umuntu wesilisa unjani Isibongo sakubuyise esakhe. umuntu esilisa ubaba wakhe Yes, wonke umuntu nje ozelwe isibongo sakhe sibongo esakubuyisa. yeah Ngokuthi kukhona osikhotheni nabalisa emhlabeni. yeah Khona osikhotheni nabalisa. Indoda ayikho indoda engahlawula, ayikho indoda engagezi ekhaya, ayikho indoda engabuyisa inkanza ekhaya. Kusho ukuthi sibabala njengabalisa nosikhotheni. So abangakwenzanga yes okwamanje. ungalibeki kabuhlungu kanje kodwa qhubeka awu ubhuti kunini futhi Jobela mfowethu. mana man ubhuti uzobhuta ngibekela isikhathi sakho awuvali vala ukuze singalokho nje So inkulumo yami ila isekutheni bafowethu kule nto le kukhona ukucabangela isibongo. Njengoba eshilo uMfakathwala uthi sesivale isibongo saThwala ukuthi singapheli. Sikhohle ukuthi lo inkinga nengqinamba yobhekana nayo. Khumbula amadlozi nomona mfowethu. yeah Ningavumelana nina nodwa. Ile gama leyithutha nomona ningavumelana nina nodwa. ngicela uyibambe lapho Kodwa ngilinde ngiqede noma mfowethu Thwala musufuna ungiqhubeke uMthwala. Kunekwethu lokuqala kunekwethu mfowethu lokuqala. yeah Mfowethu kuba nesigaba noma lesikhathi la kufika khona ukuthi kunezinto zakaThwala mfowethu engeke ukwazi uzenza uSimelane. Ngoba phela umshado like akushintshi ukuthi umshado namanga. Believe it or not. Ukuthi omalume bakho bashaya ukuthi baphuza isiminofu aqamba mangabathini emsamo ngenxa ukuthi balephawu ukuthi bangasho noma yini emsamo bazokala kuleso sikhathi. Kodwa amadlozi akini mfowethu uma edinga kini njengomuntu wesilisa Mthabe awohleze kudinga kini. ngicela ukufaka umbuzo before ngifake ubhuti Ya mfowethu. uthona ufike wathona amadlozi ayithutha Ayithutha. wachaza ukuthi amadlozi ayithutha ngani ngazi ngakweseka kanti mina usho ukuthi mahambe sivumelene mina nawe siwomalume balengane ewumshana kithi savumelana mina nawe saphuza utshwala nje sa right nabo abaphansi kusho ukuthi ke sebevumile Uzoba sopha phela kusasa. Basavuma ngoba badala kuwena. Base besopa kusasa izobuya. Athi basebuyile basabuyi kuwena sebebuyela kule ngane enivumelene ngayo. asaze kanje manene ake angibophe kade usho ukuthini mawuthi abaphansi bazithutha Angithi babesadakwe yilo tshwala bukuwena ngoba nivumelana. Masisadakiwe mina nawe. Mama Gudwa ngizwe phela ungibuzila ngithi angiphendule. bento usuqedile Siphuzile utshwala savumelana ngoba ivamsu kuba nisivumelane notshwala phakathi. Sisadaka utshwala sisajabulela ukuthi baphuza kumina ngoba mangathiwa ngiphuzile manje abantu bakiba umthela baphuza kumina. Ngoba badaka utshwala bazovuma ngoba ngibakhulumelile mina ovumile. Sidakwe njengamanje sikulevel eyodwa. Kusasa ekseni sephethwe ikhanda. Ikhanda konje siphinde savumelana ukuthi badakile. Sekusha idlozi isithutha sinjalo sijika la inkulumo. Ngathi sihleka manje akuhlabe ngempama mhlambe sunqokola ngegama elibi benihleka kodwa sithutha ke lezo bese ngibuza ukuthi mana ungajahi ngifuna ukumphendula mana ngifuna ukumbuza la etheni bese kanti kumele wenze njani but
iqiniso lisekutheni ngoba lezi zinto iqiniso lisekutheni mfethu othi ngicushise nani bafethu yeah ngoba phela asazi konke nami umbono lo yeah iqiniso lisekutheni uSimelane nangu uSimelane uza lo mama wakho kaSimelane owakwa Mthabela kini akwaziwa kodwa umama uyakwazi uJohn Mthabela akwaziwa nini akababazi izihlobo zakho uma makhangaya sibongweni sodwa saka Mthabela kithi ayocela ukuthi ngicela ningishisele ingane impepha nimbike ukuthi ubaba wakho ubani okamthabela as much as nakathwala babefuna ukuvusa isibongo sakathwala yeah basengaya kumunye uthwala kunamadodana kunoba omncane kunomkhulu omncane basengaya kumunye uthwala dadwethu noma mfowethu sinika ingane soqhubha isibongo sakithi kusibonga sakithi hlezi sesikhulu njalo asathi ngane ngathi ungathathi ngane ngaSimelane siqhubha yabo manje mara kunala afuna khona bese ngamthatha ayakaqhubeka eqhubeka baba ngizona ngaba ngibhola lerap ngibhola ngimqaksana mina ngiyakuzwa manje manje umunye uthwala umunye uthwala indlovini umfethu uthwala munye qhubeka mfowethu kuze isibongo sakithi singapheli kunokuthi ngiyocela uSimelane ngengane yadadewethu kungemani ngiyocela ingane abamncane eyisendela la ekhaya angiyocela ingane yamkhulu omncane eyisende eqala la ekhaya angiyocela yona ukuthi ayizovusa isibongo sakithi kunokuthi ngiyocela ingane yewesilisa eyisende kaSimelane no uyamuzwa awuthi ke ngimphenduleke athi ngimphendule but before uphendule ngizafuna ukuthi mina ngibuze la ekuthelini iscience ithi nesintu siyafakaza sithi mina nomazwane ngabe nobani lo esengimkhethile sesigazi linye mina naye ngifuna ukuthi musuphendula nalokho kube emqondweni nawe bafo Mthabela nawe ube emqondweni lo mina nalo wami engibatha naye ingubo kuthiwa sesigazi linye yini enza ukuthi ngingavumele ukuthi yena engabize sami isibongo okanye mina ngabize sakhe okanye singazali ingane sizibize